Hey, wow, bashana, kushobile, bashana, Premier wakwaZulu Natal, bashana, Tsamintuli, bashana, bashana. Esisitimi bimcinezela umkhwanazi wobashana ngoMashi ithi ushona phansi umkhwanazi kuyaphela ngaye ubasha. Ay wobashana uNdunankulu wobashana umfoko Mphembe ayiziphathi wobashana wahlaba phansi ngonyawo wasabalaza wobashana ngexaba lembadada wathi I never over my dead body umkhwanazi akayindawo wobashana Oprima wobashana wakwaZulu Natal Tsamintuli wobashana uthi iKZN imabheketwana ibheke phansi naphezulu ayidingi umuntu ozolokhu edabukisa ethi I'm sorry baba wathi dinga inkunzi amalunda wobashana eyazamazamisa itheku wobashana phihlangile ama-owner wobashana ethi a destroyer wasani wobashana ayizephathi leka mkhwanazi wobashana ibhuzu lahlala la kuma-owner wobashana ashwaleza ama-owner wobashana athi wena ohlanga lomhlabathi wena ophezulu siyaxolisa baba umkhwanazi asazi besingenelwe yini ihayizile leka mkhwanazi yathi hey madoda umthetho wenu nifuna ukubonani nifuna ukubona ipipi lenyoni kwashuba wobashana umfokaNtuli wobashana uMphembe uthi iKZN dinga umuntu ofana nomkhwanazi inkuzumalanga yoxhoba ngosayizi 13 webhuzu wobashana iphetshe lento imemehlobovu iqhamukisa iqhukhela ngento wobashana ingene ngebhuzu wobashana emjondolo kuchitheka igigi kusaphazeka amakhondomu aseklinika abhala ukuthi banana flavor wobashana Bathumene wobashana face to face ihlangane namalunda nemkhulukuthu wobashana kuba ukhethu wobashana kushiyana ukwenza isholonto wobashana ishingqipopo ishindolontshi kusaphazeka amapopcorn akuchitheka amakhoki kushube wobashana uthi umfokaNtuli womkhwanazi awuyindawo wena ngixabeza ngo5 years contract uyinkunzi ebhonga phezulu kwazo zonke inkunzi ezikhona la kwaZulu Natal kuwena inkunzi ezobiphopotha amakhanda kushobe Hayi ubashana konsiza ukuthi nihlale phansi nisondeze popcorn namakhoki sasazobukela imovie eMzansi ubashana ngizwile ubashana kuthiwa indaba yaJuly last year ayiqitshiwe leyo ndaba kuhlangane ubashana yonke imkhakha ubashana neinkunzi malanga ubashana zayidingida indaba zeyihlanganisa zifuna ukuphuma no solid evident ubashana basazoboshwa abantu kusazobashubela ubashana basazoshona phansi emgodini kalasha bangaphinde balibone ilanga ubashana akukho ukubamsana ezweni ubashana isasosholonto ubashana basopa lo Joe Blarm Toqas yonke imbutho iphekwa lo daba ubashana